Today, I don't have a lot, yes? Yeah. We are doing part 2. Ngoba abanye abantu bathatha ukuqubula, bathi ukufemba, bathatha ukukhuphula, bathi ukuqubula. Uyabona uhlangahlangana kwezinto. Lo amsizayo unesilwane mhlawumbe unotikoloshi. So uzowudonsa. Uzowudonsa lo moya walotikoloshi. Maka udonsa lo moya walotikoloshi uzongena kimi angithi mengiqubulayo. Thatha ke Dabula ngihlala ngidefine njalo. Namhlanje ngishela isaluka Sendo. Ngihambe phezulu kwa. Into zakho ithanda kabi so the hairstyle yami yamoshakala manje. Proceed Dabula. Whether uyabelievele esintwini sakithi noma komunye umkhakha wokukhuleka asinankinga nakho. Kodwa ngicela ukuthi nawe wena lapha ekhaya ngikhuluma nawe uyangizwa. Wena usinto sakho sosilahlile awubuyele emuva. Hello everyone, welcome to another interesting episode of Munches and Thoughts. My name is Phathanani, I am your chef. Welcome back. Yes. You know when you just start the show with a laugh, it shows that abo baba basekhaya bafikile. Guys, good day. Amen mkhona. And welcome back. Thank you. How are you guys doing? We are well, thanks. Yo, I missed you guys, and I'm so excited to have you guys. No siyaphila kakhulu. But let me not waste time. Please introduce yourself. Step 1. For those who don't know you, who are you, where you from, and what's special about you, then we can proceed. Thokoza. Ngithi mangiqala. Phama mtitile insizwa emidwamidwa wena amakhensi kumnyamilanga ngekho. Ke lenza ezinye impande mthabansini nesimuku mithi nesihlahla ezingahlazeki ezimeni sisho inhliziyo zamadoda ayibomvu. Ngushukela kwabangithanda ngenhlaba kwabangizondayo. Shobelikhulu shobelidlula manje shobalendlula mthawe zinjula nhlole isizwe siza imiyalo. Bembe kaloku kuthiwa makhutshwa wena ombezimbiwa ezingambikisi yathwebuleka. This is umkhulu uShobelikhulu kaSimelani all the way from Northwest eClubhouse sofa sonke. Ngumlaphi wendabuko. Ngumuntu okhuluma ngokwamasiko isazi samasiko and ngumlaphi ngumhloli ngikho konke njengoba eshuza kwethu lapho ukuthi umlaphi nami nginjalo. Wow, you just finished the show. Let's close the show. Thank you so much, Shobelikhulu. Uyazi ukuthi la kwa Munches and Thoughts it's home. Yeah. Siyabonga. Amen. And we don't take this for granted. Sibonke. Thank you so much. Amen. But we're step 1. Sawubona. Sawubona. Amen mkhulu. Amen. Cool. Cool. Okay, call. Proceed. Can you please introduce yourself before I lose myself? Who are you? Those who don't know you, the first time watchers, the Munches, please just introduce yourself. Siyakhuleka konke umuntu le video fikelela kuyena. Umhlaba wonke jikelele izangu babathandazeli na wonke umuntu isaluka sandoda leso gogoda buluvala isehlula amayimazebhulo zabhulimizo mayadoda iphexepas. Isigoma kake isigomazas. Ya intombi yawo lomlambuzale olazi kanjani waseFoslorus. Ngumlapho wendabuko. Siyahlola siyasebenza yonke into nje thinta nje amathonga idlozi sathwasisa yonke into ngitholakala ku 0762988184 0762988184 eFoslorus. Amen mkhulu siyabonga ukuthi namhlanje sibize futhi sibe khona. Camakho makhosi. Camakho makhosi thokoza. You know, I'm honestly I am honored. Yeah. That when I called you guys, and Shobelikhulu, you never disappoint me. Yes. Cool. And I don't take that for granted. Yeah. Because ni busy in whatever that you're doing, but you always make time for Chef Mbatha, Nama Munches, because we've got Munches, guys. Yes. Guys, we are celebrating 10,000 subscribers. Yes. And because of you and other guests. And Munches, siyabonga ukwanda kwaliwa umthakathi. Amen. As we proceed, today I don't have a lot. Yes. Yeah. We are doing part 2. Okay.
So, just to fit them in, today we are doing part 2, ukufemba. Okay. And last time when we had an episode, I picked some of the things and the munchies as well. Ukufemba, but ngizofisa, angeke ngithi ngifuna ngoba sisebenza sonke. Ngizofisa siqhubeke ukufemba, sorry, siqhubeke ukufemba, siphinde sithathe ukuqubula. You did mention ukubula. Yeah. You did mention ukukhuphula. Yeah. I think kunokunye ke kuzovela nxa sikhuluma. So ngizocela ukuthi sigxile lapho. Okay. And then kunenye futhi engizocela ukuthi siyithinte. Okay. It's part of the things that we'll be talking about. AMAFUFUNYANE. I think you once mentioned AMAFUFUNYANE before. Yes, nokuhayiza, the truthful one and non-truthful one, and how do you find yourself in such a situation? Okay. And the third one, I will pause it for now. Yeah. Sonke sesibonge isihloko senamuhla. Very sensitive things sethokhuluma ngazo and very confusing, I must say. Yeah. Ngoba abanye abantu bathatha ukuqubula bathi ukufemba bathatha ukukhuphula bathi ukuqubula. Uyabona ukuhlangana kwezinto. Angiqale lapha sonke ngichaze into okuthiwa ukufemba. Igama esilisulurizile. Silithathile from ilanguage ethile salibuyisa la ukufemba ne. Lento ukufemba akuyona into edabuka isizweni samaZulu noma esamaXhosa noma esamandebele noma esamaswati kanjalo. Into edabuka isizweni samandawu. Abantu abakhuluma ulwimi olubizwa ngokuthi ichindawu. Bathi mabekhuluma thina masithi siyakhuluma siyathetha rabuwa bona bathi ndobereketa chindawu ne bayabereketa bona kusho ukuthi ulwimi olukhulunywa abantu abamandawu bakhona labantu itrace yabo ikhona uma ushona ngapha ngasezweni laseMozambique njengoba thina South Africa mawushona eMozambique lena uya eCape Delgado uya eBeira uya endaweni eningi kuyabathola labantu abakhuluma ulwimi lwechindawu ushona ngapha eZimbabwe bakhona eNyanga eChipinge bakhona. There is even a Ndawu festival abayenza every September in Zimbabwe. Is called Ndawu festival in Zimbabwe in Chipinge, in the village of Chipinge. Kulapho ke uzothola kabanzi ngokufemba. Ukufemba kuyini? Ukufemba, it is actually a treatment ne a consultation at the same time. It's a dual thing. I consultation iphinde futhi ibe treatment. Kulapho khona kwenziwa lento ebizwa ngokuthi Afro exorcism noma exorcism. Lento yokuthwebula noma yokudonsa imimoya emuntwini bese uyidonsela ngaphandle. Uyangithola in a European exorcism kunalendlela yokuthi babambe umoya okuwe mhlawumbe idemon elithile kuwe bese likhuluma kuwe. Ukufemba kona kuhluka ngokuthi leli demoni leli noma lento ekuphethe ikhuluma kwini kumuntu ongumlaphi oyinyanga. Lo muntu loyo umuntu omfembi ubizwa ngokuthi unyamsoro ngolwimi labo. Mathi umuntu unyamsoro kusho ukuthi inyanga leyo efembayo. So umuntu othwasile wathwasa imimoya yamandawu. Uyangithola wathwasa ichindawu wasparula wayenza konke amasiko akho engeke ngwabale la ngoba ngithi phela eManchester thought Okay. yeah Asizwe isalukwazi sendoda. Yeah, uthinta isihloko esijule kakhulu. Njengoba sikashilo zakwethu si confuse abantu abaningi, sidida abantu abaningi because there's a lot of confusion ekufembeni. Umenshine igaba ezintathu. Yep. Ukufemba, ukukhuphula, ukuqubula. Yes. Ngizoqala la ekufembeni. Ukuthi ukufemba kahle kahle kuyini? Ukufemba isipho esingaphezulu kwezipho. Lo muntu okwazi ukufemba umuntu one-ability omunye umuntu ongakwazi kuyenza ebungomeni. Ngoba lo muntu ukwazi ukuthi nje bahleli kanje adonse ugogo wakho umZulu kodwa mina ngumchangane
angithi ugogo akakhulume kumina kodwa akhulume ngani ngesiZulu akuxoxele wena ukuthi why nenza kanje ekhaya ubani wayenza kanje why usipha phuza utshwala kanje why nidlala ngobani ukuxoxa izinto ezenzakala kuphi ekhaya akutshele negama lakhe akutshele nomama wakho ukuthi umama wakho uphi umama wakho why enenza sona so ngaye so ukufemba lokho ukufemba njengoba sikashilo ukuthi ukuconsult kodwa ukuconsulta ekujulile kakhulu umuntu okwazi ukufemba umuntu onedlozi lobundawo ledlozi lobundawo it's like a specialist uyi-specialist lomuntu umuntu ofembayo most of the time uzolifind ukuthi uzothola ukuthi most yabantu abafembayo izalukazi like izalukazi check out idlozi hayi maka nedlozi lezalukazi mostly yile likwazi ukufemba most of the time umuntu onamakhehla kancane ukuthi umthole umuntu ofembayo onamakhehla ombethwe yini amakhehla ngoba ukhumbule mandulo amakhehla yiwo bebayini abaqulu bemithi kodwa izalukazi izona bezikwazi ukwenzani ukuhlola zenzeni so ukufemba lokhu iskill esijule kakhulu umoya okwazi ukuthi lo muntu lo uphila kuye so kunezambatho zakhona umuntu azigcokayo kunezambatho zakhona kube neshoba lakhe alifana namanye amashoba no kube nempande yakhe elayiduzane uzoyiphuza ngaphambi kokuthi azoyenzani azofemba makayiphuza lempande uyenzelani ukuthi umzimba wakhe ungalimali ngoba phela manje udonsa lo muntu umuntu onolunye ubizo lokuthi ungena emathongeni la kuhlala khona amathonga ungena khona akhethe idlozi lakhe alidonse phakathi alibize lize emhlabeni malize emhlabeni lisuka kwizwe lemimoya bese liza kuphi kuye emhlabeni lihlale kuye malihlala kuye uzombona noma selifika idlozi uzoshake bese acome down bese likhuluma idlozi lakho kuyena bese mawumzulu lo muntu awumsuthu akakhulumi ngesisuthu ukhuluma ngesiZulu uzobiza ugogo wakhe abiza umkhulu wakho bese abanye bazolandela ke kodwa abantu basekhaya kini nawe uzombona makugogo wakho umkhulu wakho bekaphuza i-black label uzofuna i-black label yakhe then you'll be able to understand yes bese uyaxoxa naye uya-interacta naye lo muntu uyambuza imibuzo akuphendule umbuze imibuzo ngoba phela uma uyofemba usuke unenkinga ejulile kakhulu usuke unenkinga ekhaya so uma unenkinga ekhaya manje sibiza bani sidonsa ugogo wakho ukuthi uxoxe naye akutshene ukuthi inkinga yasekhaya iyini kahle isuka kuphi ifuna ukulatshwa kanjani uzokutshela yena ukuthi mele utshele lo mntana lona angithi manje uphuma kimi ugogo uzothi utshele lo mntana lo ukuthi akwenzele ukuthi nokuthi uzosiza kanje nakanje ukuhlola okujulile kungako imali yokufemba ayifani nemali yabantu abachitha amathambo abadonsa njengekhanda inemali yakhona specific because lento iyakhathaza iyabulala naye lo muntu ofembayo impilo yakhe is in danger because sometimes ungeza umkhulu wakho aphume phakathi kuye thothi umkhulu wakho uza ngani ngolaka makaza ngolaka sikalimaza umzimba lo ukufemba kufana nokugatsheka yabo masigatsheka ithwasana ukufemba kufana nokugatsheka kwithwasana into kanje makunethwasana elingenayo ekhaya ne salihlambulula senze usiko lingene ngosiko egate silifake bese sizolimboza ngani ngeshithe elimhlophe silibeka ishoba phezulu hayi ishoba elikhulu ishoba bese silishayela isigubhu bese ledlozi lizoqubuka phakathi kwalengane le bese liyakhuluma ukuthi liwubani lihamba nabo bani lize ngani bese uzothola ukuthi after lokho umntana wakho wenzani uyaquleka I'm lost for days but it's fine you can proceed uyayibona le nto yes. So ukufemba into ejule kakhulu akuona wonke umuntu okwazi ukufemba ungathola manje abantu abasabakwazi ukufemba sibambalwa manje uzothola sokuyizalukazi sesigugile zakudala nakhona semakhaya namakhehla kodwa nakhona noma ufika kuye uyabona ukuthi sham namandla wasekho because kuyagugisana lokufemba kuyakhathaza emzimbeni angeke because manje udonsa nemimoya
udonsa lemimoya ingena kuwe isolo nawe uyagugisa that's why uthola umuntu wakho maqeda lapho uthola lo muntu unalo ledlozi makasaqala ukufemba angakajwayeli maqeda ukufemba umuntu oyi1 uzolala ngeke nimnike noma i30 minutes alala aphumule bese uzovuka futhi abe right bese aqhubeka futhi afemba until ledlozi lelikwazi ukujwayela kodwa into ejule kakhulu ngoba lo muntu uyokhuthuza emimoyeni yamathonga adonsa ugogo wakho adonsa umkhulu wakho adonsa umamakho adonsa ubabakho kodwa umehluko ukufemba ukuthi lo muntu amdonsayo makumsuthu uzokhuluma ngesisuthu yena kodwa lo muntu umzulu angithi ukufemba lokho that's a lot of work. umuntu Yes. umuntu ngumsuthu bese ngidonsa umxhosa ngakhuluma isisuthu akusukufemba lokho Ukurop. Asiqhubeke asiye ukuqubula. Yeah. Ukufemba think isenichazile maybe kuzofika lapho nalapho. Ake size ukuqubula. Ukuqubula yini kahle kahle ukuqubula? Mayithathe kuze wethu qala. yeah ukuqubula masikhuluma ngokuqubula abantu ukuqubula bakuphaza bakonfuse nani nokufemba ukuqubula sithi umuntu ekhaya unesilwane let's say unengane enesilwane ne Kuyona ngaphakathi. yeah phakathi isilwane kuye emzimbeni Okay. ne okanye lo muntu lo mhlambe unekhanda elingapheli Okay. ne so lo muntu manje ekhanda elingapheli unabantu abaphiwe leso sipho sokuthi bayakwazi ukuqubula ukuqubula it's when ngihlale nawe bese ngibathe izambatho zakhona bese ngiphakamise idlozi lami angisadonsini idlozi lakho sengidonsa yini umoya wami lo engiphiwe wona ukuthi uzokwazi ukwenzani ukudonsa lento ephakathi kuwe ingene kuphi kimi so angidonsi ini angidonsi idlozi lakho njengokufemba ngoba ukufemba ngisuke ngidonsa yini ukhokho wakhe ithonga lakho ukhokho wakho ukhokho okhulu ukhokho bani umama wakho bani bese akhulume kimi ngelanguage yakini kodwa in this case ngidonsa idlozi lami lo moya onike idlozi lami amandla ukuthi ngikwazi ukuthi mawuphethwe ikhanda bese mina anti uhleli la phansi nami ngihleli la bese ngikhulume mina ukuthi lekhanda leli lidabuka kumuntu ososo imifilo kwenziwa lifaka umuntu ososo ngeimpande ezikanje nakanje bese ngilibambe lekhanda kuwe mangilibamba kanje ngiyakulapha i-energy sengiyalikhipha yabona uma ungabheka amandiya akwazi ukuthi mostly abantu abakwazi ukuqubula kakhulu kusendiya go India they are best ekuqubuleni kodwa baneimfihlo eziningi ngoba bona baphila nalento esibiza ama-genes baneminye imimoya abayisebenzisayo for ukuqubula you understand so bayakwazi ukuthi bakumunce ayidonso lento umbona akhamisa umbona akhonix emlomeni wakhe kodwa afike la enhlokweni yakho akudonse lento ayikhiphe emlomeni wakhe kanje uyibone iphuma kanje it's not illusion it's not magic it's not what lo muntu uphiwe lento leyo so lokho ukuqubula sometimes lo muntu uthothi lo muntu lo oqubulayo lo amsizayo unesilwane mhlawumbe unotikoloshi So uzowudonsa lo moya walotikoloshi maka udonsa lo moya walotikoloshi uzongena kimi angithi mina ngiqubulayo bese lo tikoloshi ukhulume kuphi kimi ngevoice uzoyizwa ivoice edek uze ukuthi hey nize nifune nokubaleka erumini uze ukuthi lento ekhuluma isilwane bese isho ukuthi ithumele umbatha ithumele ukuthi ayenze ukuthi kulomuntu lamoshela impilo kanje bese lo muntu oqubulayo uyakwazi lesilwane ukusikhipha asithatha silahle Oh, so ukuqubula ukumlapha umuntu ukumlapha ngesimo samandla sokuthi lento kuye noma kuthiwa lo muntu mhlawumbe une something esuswini sakhe ehambayo lo muntu uzokwazi ukuyikhipha ngoba lo muntu uphiwe hayi le abafundisi le aba-stageayo manje emasontweni athi fire ayisuka fire. Asize Shobelikhulu. Asingayimoshi. Uza kwethu ichaze wajula indaba yokuqubula ukuthi kuyini. Uyangithola. Mina ngithanda ukuthi sonke ngase ama-manches out there they will say hey labantu bakhuluma ilanguage ejulile mhlambe bakhuluma isiZulu bajule. Ukuqubula ne is to pick up. yeah Uyabo. Okay. Mawuqubula into soke upick up into from this position to upwards. Yes. Uyaqubula uyabona ne back noma ebamba nje uyayiqubula. You understand?
So kusuke kuyisho lokho ekushilo uzakwethu ukuthi kusuke kuyinto yokuthi ukwazi ukubamba into esemontweni bese uyayilapha. Ngizokwenzela iexample nasenyangeni laphayana nabantu abalaphayo ngaphandle. Kukhona lento yokuthi uthola ukuthi ushawe ngemithi ethize einyaweni. Uyangithola zivuvuka inyawo. Uyangithola bayivuvuka inyawo kanjalo bangakwazi ukuyilapha bese omunye umuntu athi kumele sikhiphe nje igazi lapha elimnyama lapha kuya. Ngithi siyayazi lento sikhula kanjalo. Kuyenye iscience yokuqubula lokho. Ijulile into yokuqubula. Ungamunya ukuthile ungamgcaba ukhiphe le yanto lelagazi elimnyama leliyana uthi mase ulikhiphile lelagazi bese ubuya uyamthoba kusasa umuntu uvuka right uyangizwa. So kusebenze ini energy onayo wena. Kukhona lokuqubula ke okujwayeleke kakhulu kobulongo. Ngokusebenzisa icow dung uyangizwa. Umuntu elaliswe phansi bese ke kuhlanganiswa imithi ethile ihlanganiswe nalobulongo kube ngathi ibhola kanje lihanjiswe kuwena emzimbeni kanje umzimba wonke wese abuye alikhandele la eduzane kwakho umuntu onamandla okuqubula ngoba isiphiwo lesi ukufemba kubani nabani ongafemba ukuqubula futhi akubani nabani ongaqubula athi umuntu makasekavula lapha kulobulongo lobu uthole sekunama razor mhlambe sekunamanaliti sekunemithi ethile sekunephisinyana ethile phakathi kwalobulongo usuke equbulile lo muntu loyo. Yiyo ke le science esikhuluma ngayo yokuqubula. Ibuyapi lento? Uyangithola. Umuntu angayibuza ukuthi isuke ibuyapi. Angithi ngithe ukuqubula is to pick up. Lo muntu upick up elamakhuba oshawe ngawo wena. Ngoba mhla ushawa umuntu eshaya ngebhobo uhlanganisa amanaliti into ezihlabayo ahlanganisa imithi ethile ohlongohlongo kanjalo impande ezithile ahlanganise bese ayaphonsa ngayo akushaye ngayo la ikhona lo muntu kwazi ukuthi equbule ngani ngobulongo athi makasekavula bese yonke lento le mawuthi yapela hawu kunenaliti la kune razor bengizwa ngathi ngiyasikeka emzimbeni at certain time oyona le razor beyingisika nandi la into bengihlaba le ngathi ngihlatshwa amanaliti amacrem kanje ukuqubula ke lokho. So lobulongo uzobukhanda kungena next ukukhanda kungena lutho umbhekile umuntu ebuthathe nje isibayeni ubulongo ahlanganise nemithi ubona ubhekile akwenza kube ngathi ibhola nyana bese akusebenza ngakho akuhambisa umzimba wonke kathi makabuya bese akubeke khona la akuvule uthi mawuthi ummangala hawo yini salamusi lo magic lo. Wow. Kodwa into ebalekile sontshingasi kumele sihlukanise ngoba into yobusalamusi nayo ikhona. Uyangithola. Optical illusion into ekhona emhlabeni ephilayo kodwa sihlukanisa kanjani ukuthi between the fake and the origin. You understand? The origin serves a different purpose than the fake. You understand? So makaseka kwenzile lokho kumele ngempela uphole. Once waphola ayikuthi ukuthi lo muntu vele umlaphi unayo lento yokuqubula. Wow. Yes. Siphila emhlabeni wezimanga. What I'm hearing today, it really scares me. It really scares me. I hope the munches that are watching this episode, which is part 2, of course, as you requested. Yes. You are learning a lot. So before we move to a second point, is there anything that you want to say on this UKUQUBULA? No, ayisakhuluma. Okay. Mawusifule. Asizwe. Qinisile vele kakhulu but la ngizo-eda khona kancane. Umuntu oqubulayo akaduri ngifana njengamasalamusi. Umuntu oqubulayo because ubizo lwakhe lolo. Ucheaper. Angeke kubiza abo 100,000, 50 million what. Kodwa nalo muntu iprice yakhe ibuya kuphi esigodlweni. So lo muntu uyambona ukuthi vele lento uphila nayo. And most of the time uzothola abantu bareferana kuye. Uzothola nimile layinini lapha. Nibone ukuthi nonke nizele into eyodwa. So uyabona ukuthi lo muntu uyi-specialist lapha. Unlike umuntu udlala ngabantu nje le magic. Uthola yilabo uzobathola emamoli, kuma center, bame ngaphandle, baphethe inyoka, bayenzani, baphethe amakhadi, bayenzani. Labo kumele wazi bakushaya. Oh, clever. But okay. I want to ask this question, man. Yeah. Why this question right away now? Okay, it's fine. So come back. UKUQUBULA. UKUQUBULA.
Uyangiphatha ke Dabula ngihlala ngidefine njalo. Namhlanje ngishela isaluka Sendo. Ngihambe phezulu Into zakho uyithanda kabi so the yami yamoshakala manje. Proceed Dabula. Ngoba mhlawumbe uyangibhalisa ngoba mhlawumbe ngiqalisa yena. Namhlanje ngibambe ngosiko. Uthi hayi namhlanje nami enjoy. Yeah, masikhuluma ngokukhuphula. Ukukhuphula into ecishe ifane nokufemba. Kodwa ifane nokufemba. Cishe ukukhuphula ungaphansi kokufemba. Kodwa cishe kuseva the same okay, asithi kuseva the same purpose but in a different manner, in a different approach, in a different way. You understand? So sithe ukufemba, why ngizodonsa futhi ukufemba ne? Ngizothi kancane. Ukuthi bayakwazi ukunderstand ababukeli lapha ekhaya. Ukufemba ngithe sidonsa umoya wamathonga emathongeni. Idlozi lakho bese idlozi lakho likhulume kimi. If ngumsuthu mina lona idlozi lakho wena umchangane lizokhuluma isichangane kimi. Kodwa ukukhuphula ngidonsa idlozi lami. Leli elinamandla wokuthi likwazi ukuzwa. Okay. Before you go, because I don't want to stop you. Yeah. UKUQUBULA. Siyaqubula. Yeah. Which means siyamlapha lo muntu. ethile emuntwini. Siyayikhipha. Yeah. Uthatha ingulo. Okay. Okay, then ukuphakamisa uthatha idlozi lakho komunye umuntu. Okay. No. Ukufemba it's when you tap to the kumhlaba lo amathonga la bahlala khona. Okay. Ngidonse idlozi lakho lizokhuluma kumina. Kodwa ukukhuphula ngidonsa idlozi lami. Okay, good. Bese likwazi ukumamela idlozi lakho lemathongeni. Malikhuluma bese if mina ngumZulu wena umSuthu mina ngizokhuluma ngani ngesiZulu. Kodwa wena umSuthu. Oh, because now ukufemba uthe umsuthu idlozi lakho kumele likhulume uSuthu. So now ukukhuphula Yes. Khuluma ulimi lwenyanga. Lenyanga. If inyanga umZulu idlozi lakho lizokhuluma kule nyanga ngani ngesiZulu. Kodwa le dlozi le uzokhuluma as if idlozi lakho. I think they kunama confusion amaningi. Hayi. Clean. Khona si confusion. Yeah. Yikho sithe kube nokudideka senjingase Mbatha lapho ukuthi ngisho ngithi itopic yanamhlanje abantu abakwazi ukuhlukanisa lezi ikakhulukazi ukukhuphula njengobesho nokufemba. Ukufemba kunezinto oyisebenzisayo eziphysically ezifakwa entweni ethile ekuthiwa umntuntu. Yes. Uyangizwa? Umntuntu unegonorofembo okuyiswelo lokufemba specifically elikhandiwe ngesiko elithile linempande zasemanzini mhla uparulwa ngoba kumele uthwase lo mdawo lo bese isebenza ngabe neshoba ibe namazangere kuthiwa amazanga abanye amazengere lokho kufaka la nani amazankiri bayahluka ngokubeza nanezambatho zakhona kodwa ukukhuphula kona buhlukile akudingi le package le. That's why it's a confusion because not here. Like I'm thinking the people that are watching or the people that are practicing in the Bungoma and the clients because Manje ukukhuphula lokho lo muntu uzokhuluma ngathi idlozi lakho kodwa ukukhuluma ngelanguage yenyanga. Hayi into nomsuthu mina ngomZulu. Ngizokhuluma idlozi lami uzokhuluma yini? Idlozi lakho uzokhuluma ngani ngesiZulu kimi. You understand? Kodwa ukukhuphuleni angeke akhulume amagama wasekhaya. Nathi nje uzokhuluma ukuthi ekhaya kunenkinga so. Kumele lenkinga ilathwe kanje nakanje. Kodwa akukhulumi ini idlozi lakho per se. Idlozi lakhe elikwazi ukuthi lidonse idlozi lakhe lihlale la likhulume nedlozi lakhe yena uyamamela yena uyandlulisa yena uyamamela yena uyandlulisa. Mostly ukukhuphula uzokhuluma ukukhuphula most abantu bakwazi ukukhuphula kakhulu abantu basephakameni. Labantu abathola ekuphakameni uthola bagcoke ingubo lezengwe
thola khomuthi la abayenzela khona khomuthi akho lutho kuneyimbenga nje kuphela kuneyimbenga zecoin maybe imbenga ezi2 zecoin kube neyimbenga ezi2 zephepha imali bese uzokunika uzokhipha imali akunike bese ubiza uthenga abasekhaya kini ngabomama uthenga abasekhaya kini ngabobaba uthenga abasekhaya kini ngabomama uthenga abasekhaya kini ngabobaba bese uyahlala phansi bese afune igama isibongo sakabomama afune isibongo sakabobaba bese ababize acele kuphi kushembe ukuthi sicela sithenga bani phe ini bese ahlala balinde ke bese lapho labo bantu bazoza bese siyakwazi ukubamamela ukuthi bathini bese akhulume konke kumele bakudeliver kuwena akufani nokufemba ukufemba sithe mangumZulu mina idlozi lakho kumsuthu lizokukhuluma kimi ngesisuthu lizosho ukuthi uDayina why nimenza kanje why uDayina nimlahlile why uDayina nimxoshile emzini wami ngoba umuzi wami lapha manje why nanilwa kanje athi manje leyangane encane leyana uSipho why nimiyeka ukuthi lo mntana lo yangasayi esikolweni kanti uyabona lo muntu ukhuluma yini izinto ezenzeka kuphi ekhaya kodwa ukukhuphula akakhuluma izinto ezenzeka ekhaya ukhuluma into enihluphayo nesolution yakhona ukukhuphula lokho so manje abantu abaningi asikisi mkhulu abantu abaningi sebayenza ukukhuphula ukufemba abantu abaningi sebathi ukukhuphula ukufemba ngoba uya kumuntu umZulu mina ngomXhosa afike idlozi lakhe labathi hayi ngizokufemba bese idlozi lami likhuluma ngesiZulu lapha kuye akusukufemba lokho ukukhuphula mangiyofemba yena idlozi lami lapha kuye kumele likhulume ngesiXhosa Okay, Ibrahim. Wangibiza kahle Ibrahim. Mbatha ukufemba nokukhuphula nokuqubula ungakufanisa kodwa akufani nabantu abakwenzayo lezi zinto lezi akufani sishilo sathi ukufemba kufuna umuntu eqhokelwe noma edlozomelwe yidlozi eliyindawo qala uyangithola bese lithwasa ngokwesiko lwechindawo amaculo akhona uma ethwasa ahlukile kunawamangoni ushayula indlela ehlukile ibhayi lamandawo lihlukile kunebhayi lamangoni onjithi obhalo kanjalo ikhale black emhlophe ebomvu isebenza emandawini kakhulu bese kuba nalokho kunye okuhlukile ngalesingunini lo muntu umuntu onobizo qala uyahamba edlule ekuthwasini ngeke ufembe ungazange uze uthwase udle impande yamandawo okuyintwaso yamandawo ngeke ufembe and akufembi wonke umuntu othwase ishindawo yangizwa bangathwasa bonke abantwana ephihlweni bese kuba khona lo onesiphiwo sokufemba ukufemba ke lapho ke uyangena enyangeni kunonyamsoro umuntu ozokufemba oyinyanga kube nonyankwabe lo sithi uhlaka ngosizulu lo assistant ukuthi lo muntu makaxakwa into ethile efinyelele kuyena ekwazi ukumnceda unyankwabe loyo kube nomuntu ozoshaya isigubhu ngoba siyashawa isigubhu lapho bese kushaya isigubhu si-invoke lo moya kulo muntu oqala uphakame bese kuba nepackage ekufembeni okuwumntuntu ohamba nezinto ethile ama-content akhona phakathi awasebenzisayo imithi yokukhotha neyokuphuza eminye imithi yokuthela laphayana ishoba mase kubambele ukugula ngoba leli shoba lihamba emzimbeni kanje eleke elidonsa ngoba igama elithi ukufemba libuya from kufembedzwa to sniff out toxins ngokwesilungu uqala donse kanje na donse kanje uthi waso wese uyangena lo moya kuye bese ayajika ke manje saya kwesinye state bese ayaqala ke manje ekhulume lolo lwimi lolo lwakini njengoba eshila uzakwini uma bebakubiza uboy usasemncane thina sesikhohliwe lesalukazi isona esizosikhomboza athi yes boy bese nawe uyakhumbula ukuthi hayi ugogo lo wangibiza ngoboy ukufemba ke lokho mase sijula kukho ukuqubula ke ku more of ukulapha kakhulu I just become emotional.
Keep isiguli ukugula uqubula ukugula lo muntu ukuqubula awudingi impande khona kuba lento leyo i-energy esiyisayo umuntu uyakwazi ukumthinta la agula khona bese aphole ngoba manje usithatha lesigulo kungaka uthola nabantu abaqubulayo uthola isikhathi esiningi bazoba nenkinga eziningi physical emzimbeni wabo ngoba phela lento le iyabalimaza nabo ngoba lo muntu uthatha isigulo usifaka kuyena kumele asikhiphe ngaphandle. You know, I just become emotional and not because I never think this show will get to this point where we're sharing information that is deeper than us, but the munches that are watching benefit. This is bigger than me, but the emotions, it's happiness inside me. It's just like, this is perfect. This is beautiful. Just to take the perfect, because no one is perfect, nothing is perfect. This is beautiful, and thank you. I hope my munches are enjoying this. I hope my munches are learning. I hope my munches, they will grab such information and keep it and use it. And those ones that are gifted and those ones that are still need to go the journey, they will know what is what. Asiyenzi lento or lezinto ngobuhlakani bethu. But isithunyiwe. And we appreciate that. True. On that note, as we proceed, let's close this and then we move. Any wisdom? But mina ngizocela lapha kubalandeli be-Manchester Thoughts. Out of 10,000 people, yini ebenze ukuthi balandele ishow ekhuluma ngezinto zesintu? Ingoba abanye babe nenkinga ethize bafuna ama-answers. Abanye badlulile kulezi zinto esikhuluma ngazo. Siyafisa sontshinga ukuthi ama-munches out there ake ashare na ukuthi lokufemba ngiyakwazi mina. Lokuqubula ngiyakwazi mina. Lokukhuphula ngiyakwazi bake bangikhuphulela ugogo ngisendaweni ethile to validate what we are saying. Ngoba ekugcineni asikwazi ukufika ebantwini sibatshela amanga. Kumele kube nabantu abazokufakazela lokho esikushoyo ukuthi hayi mina ngiyakwazi ukuthi ukufemba ngake ngafembiwa ngisempumalanga endaweni ethile lapha ePhakameni bake bangikhuphulela ngake ngaya ezweni lase eMozambique noma ezweni elithile baqubula bakhipha ukugula okuthile kumina. Ngoba lento is very universal lesikhuluma ngayo ukuthi ekugcineni abanye bangafundi kuthina sodwa bafunde nakuma comments. Into engizoyisho ke ukuthi iyona ke into ebaluleke kakhulu ukuthi kwazi ukuthi sihlukanise inhlobo nesikhanti, sihlukanise into engathi iqiniso kungelona iqiniso, kodwa thina sifuna abantu babe seqinisweni. Angibonke. Amen. Into engizoyisho mina ukuthi abalaleli lapha ekhaya nababukeli ekhaya whether uyabelievela esintwini sakithi noma komunye umkhakha wokukhuleka asinankinga nakho. Kodwa ngicela ukuthi nawe wena lapha ekhaya ngikhuluma nawe uyangizwa. Wena usinto sakho sosilahlile awubuyele emuva. Ponder, reflect back, sit. Because mase nixakekile niyahamba nemsamo, niyocela khona emsamo. Kodwa namhlanje lento esikhuluma ngazo nokuqubula nokufemba zakwethu. Namhlanje umuntu mabanga lento mayengayenziwa ibroadcast just nje ukuthi imfihlakalo sengenze ngiyakhuluma nje kodwa imfihlakalo ngeke ibroadcast lento yenzakala ngoba imfihlakalo it's something that is sacred. Kodwa ngabe bekuthiwa inga televise lento uyibone yenzeke abantu abaningi bazothi lo muntu unedemoni. Bazothi this person is possessed by a demon. Angeke lento yenzeke. Into engizoyisho mina alikho awukho umhlaba alikho izwe elinamandla njengomuntu omnyama. Umuntu omnyama uphiwe ugcobo olunzima kakhulu olujulile kakhulu but manje selilahlekile. Umuntu omnyama unamandla wokwenza izinto
omunye umuntu angazicabanga ukuthi zingayenzeka emhlabeni fana njengale yokufemba into ongeke ucabanga ukuthi iyayenzeka kodwa lento iyakwazi lo muntu akudonsela ugogo wakhe akhulume naye akusumagic akusini ikubonisa ukuthi ugcobo sibuyela kule nto le ukuthi umuntu uqubula ngoba siyamlapha umuntu kungani umuntu afike afuhla ngothi ane stroke bese simhlanganisela amakhambi simlaphe esibhedlela abahlulekile esibhedlela bamnika icrash sikahlele ku wheelchair bamnika amapilisi lawo abo schedule 5 schedule 6 ayamdambisa amenza abe worse kodwa makafika kithi sikwazi ukumlapha why ningaboni ukuthi isintu sethu sinabo dokotela sina yonke into buyelana emasikweni hamba nohlala phansi nabazali nixoxe nabo kuzoba kuhle kube mnandi sizoconquer one day salvation and victory is coming our way trust me kancane lento iyavela kancane the enlightening and sharing the wisdom and the knowledge of the unseen is coming together one day the puzzle will be complete and then we will celebrate Victoria. Let's do a cheers. Cheers. UKUFEMBA, UKUQUBULA and UKUKHUPULA. Yeah. We cheers and drink unless I'm going to have a bad sex for 7 years. Phela mina isilungu angisazi manje ngisabela ukukhuluma isilungu mhlambe nangu no Shobazi mhlambe mangala ukuthi manje ngikhuluma isilungu ngiyasichayisa. You mentioned something very important before we proceed because I wanted wisdom. Then we move. You ukhulume ngokuthi umuntu omnyama is powerful. And I always say, and maybe someone out there, we are very rich. Yes. It's like kwezemvelo as well. It's like our country. Our country is very rich on your gold, your silver. The problem, we can't purify it. That's why we take it to other... We can't. We can. But we are not because of the ignorance. Remember, we have been indoctrinated. The academic studies, they indoctrinate us because they're teaching us izinto. Okay. Thank you. I don't want to fight with academics now. Yes. I was just saying. But on that note, thank you so much. Yeah. That was beautiful. And insightful. When I said it's emotionals that are taking over because of the beauty. Yeah. Ake sikhuluma ngokuhayiza namafufunyane guys. Yey ngizwa abanye manje athi amafufunyane amanga kunokuhayiza kwamanga. Kahle yini ukuhayiza? Yini amafufunyane Africa bakwenze njani? Khulumani nami. Sontshingas. Why didn't Sihlala ngoba Sontshingas lapha Mbatha ukuhayiza ne kuyinto yokuscreama in a certain manner. Okay, it's like yay, uyabona into enjalo. It's mostly associated nemimoya thizeni esingasho sithi phecelezi amademoni athile noma ungenwa imimoya engeyona yakini. Manje ngihlekiswa yini Sontshingas. Sinenhlobo zabantu ethi mabaqhokelwe amadlozi wabo avele ngendlela ehlukile. Esingunini kunalento bathi ayikhuphula idlozi again. Bese uthi komunye umuntu mawukhwaza idlozi kuthiwa lo yahayiza lo. Lo hayi ayenziwa lento uma unedlozi. Uyangizwa. Manje nayo it's another very tricky situation yokuthi uhlukanise phakathi komuntu onedlozi nomuntu onefufunyana. Ngoba sonke senzani mawukhwaza idlozi kuba ngathi uyahayiza. Kanti wena onolwazi lokuthi idlozi likhwaza kanjani uyakwazi ukuliza idlozi ukuthi leli idlozi liyaqhamuka. Omunye umuntu uthi la sekuvuka ifufunyane. Ngaphela ifufunyane imimoya ithi sichaza. Amafufunyane uyangizwa ukuthi ngithini imimoya evusiwe nethunyelwayo. Uyangizwa amafufunyane and ave ehlakaniphile. Umuntu onamafufunyana uhlakaniphe ukudlula wena onedlozi. No, listen to this gentleman here. Uthi ifufunyana lihlakaniphe ukudlula umuntu onedlozi. Ogobela abaningi abathwasisayo bawathwasisile amafufunyana amaningi.
babona after post-pay. No, Salwa said, why are you laughing like this guy? I know he always laugh, and the much they know. But today, like this laugh, I don't know this laugh. Okay, let's No, hear. Post-pay. Let's hear. Okay, we are coming back to you. Let's hear Ibrahim. Lizophinda futhi. Inyanga ogobela bagobelwa abantwana bezocela impande emakhaya kubona. Ogobela bawathwasisile amafufunyane amaningi. Okay. Bawabone post-pay. Kuthi have ihlupha lengane. Iyangithuka ingenzani. Ngokukazi so ingazi. Ucina usithwasisa into engabelanga uyithwasisa. Ilona ngifufunyana lesikhuluma ngayo. Okay, now you're taking me back to even to TikTok. I think it's a job about Funyana with TikTok. Yeah, mkhulu. Okay, ngiyawabona abantu bafufunyane. Yazi bengikhathele. Kodwa after the treatment, I'm revived. No, but he just took me back now to TikTok. Bafufunyane. Ngiyawabona maningi. Khuluma Salwa Mkhulu. Masikhuluma ngamafufunyane ukhayiza, yes. Ya uyibeke kahle ngeke siyimoshe. Kodwa la sayidonsa khona ukuthi asiyidonsa ukuthi lemimoya why umuntu aba namafufunyane ipoliyane abanye bazozibiza ipoliyane le ipoliyane lezi ngabe yidlozi na noma kuyini ngoba le ipoliyane lezi izinto ezithunyelwe emntwini ngezizwe khona lezi zinto esizibiza izizwe khona izizwe zokuhayizisa umuntu lezi zinto yilwane izizwe siyenzekani izizwe yilwane ezikhandiwe ngoba lapha kunamathambo ezilwane kunezwa ngomoya kunomthunyelwa impande kunamathambo wani lapho phela mase kuthumela izizwe noma uzikhanda lezo kuhayiza sifuna izilwane lezi ezisangene lezi eziphaphayo lezi ukuthi soloko zixoxa la yabo ifana njengehayina yabona ihayina ihayina ihlala like a chow. Yeah, bese kube nenja yesiganga. Ithola ukuthi gijima ifuna ukuhlala igijima yona one way. Yabona? Bese kube nezinye izilwane ngeke sibaxoxele zonke. Bese nezinye impande bese lento iyavuswa njengoba sikashile. Iyathathwa lento lena iyogutshelwa endaweni ethize bese iyathathwa ivuswe. Bese kutholwe insila yakho noma isithombe sakho ihlaniswe nalento bese ithunyelwe kuwena ebusuku. Bese uthi mawulele uvuke ebusuku nje kube sengathi ungabaleka ube sengathi khona into ozwayo la ezikuhlebelayo emadlebeni lezi zinto bazikhuluma la emadlebeni zakuhayizisa zikuphambanisa umqondo ngoba kukhuluma le bese ugcina wenzani uhayiza so bana nepoliyane ngoba zikhandwe uthunyelwe ngezizwe manje lento lezi yilwane akulona idlozi njengoba sikashilo ukuthi sometimes ekhaya kuba nengane thiwe ebusuku iyavuka njengoba sikashilo ukuthi zihlakaniphile lezi zinto yilwane phela lezi zistoned lento lezi zinto ziyakwazi ukuthi zithathe i-image kagogo ongasekho emhlabeni nevoice yakhe ebusuku mawulele akube sengathi uphupha ugogo zikhulume kuwe sengathi ugogo kanti akuyena ugogo yile ilwane bese uvuke ekseni baxoxela ukuthi ngiphupha ugogo mina ugogo uthi ngihambe nje emanzini ugogo uthi ngihambe nje entabeni ulala entabeni ngoba zikufuna secluded ne Yeah, excluded ya uphumile ule wedwa ngoba mawedwa le zizokuthola kahle and ziyalalana bese lezinto lezi bese anti manje ipoliyane esithunyelwe ngezizwe bese lezi zinto njengoba singiya ku statement sakho zakwethu bese lo mntana bayamthatha bamusa kwisangoma isangoma sithi uphupheni hayi ugogo uyeza ngihlebela athi hayi unedlozi lo mntana ngoba uhlulekile ukuhlola ukubona ukuthi lento uneyilwane lo mntana kodwa kunombhemiso ekumele kuqala yabona even noma kuthiwani umbhemiso lo muntu kunombhemiso wakhona umbhemiso lo muntu uhlale kanti ushaya imfengwane ngapha kodwa enye umuthi uthathe nje enye insizi enginayo mina ngiyithathe ngiphefe ngapha endlebeni ngiphunga ngapha endlebeni bese ngifake la emakhaleni bese ngishaya imfengwane ngapha umile ziyakhuluma ilwane
Lapho uyabona ukuthi hayi ilwane ziyadelela. Zaku-intimidate zikutsho ukuthi wena ngeke usenze nix wena. Umfana omncane ngeke usenze nix. Bese uthi nithini? Bese uthatha umuthi khona omunye umuthi ufake esivalweni ngomphuzise wona unomchamo wesinye isilwane engeke ngubizi. Bese umphuzise wona. Zithi hayi thina sishawu kanjalo. Uyasibulala uyashisa lo muntu. Hayi sesihamba sibuyele emuva thina. Zinamanga zibuyele emuva lithi sifuna uziyeke. Zigibele usebenza. Amafufunyana lento lezi zithunyelwa ngezizwe. Into ejulile lento le. Okay. Ijulile si. Ngoba phela lento le ila simoshela khona umuntu impilo. Yeah, you know what, ne? I'm closing this. Yeah. But before I close, I want to talk to the munches or whoever that is watching, but not the munches. Ziningi izinyanga ezithwasise. Amafufunyane. Yeah, neyipoliyana. But my question, it's just a question. Don't be long, then we move. Asiboni. Akulula Sontshinga. Uyabona indaba okuthwasisa. Ukuthwasisa kuyisigaba esithile. Awumani nje uthwase namhlanje bese kusasa uyathwasisa. Usubuyele ekhaya namhlanje uhlangabeza uthwasa uyathwasa. Kuningi kumele ukufunde. Kunenjula lwazi yokuhlukanisa imimoya. Uyibona ingena lapha egedini ukuthi lo muntu uhlushwa imiphi imimoya. Uyinuke le mimoya uyizwe. Ubona ama signs athile kuyona. Njengoba ngishilo lapha ngithi ababoni akekho umuntu ongathwasisa inkinga. Amafufunyane noma ipoliyane lezi inkinga. Yikho ngithi uyamthwasisa lo muntu. Uthi awuhlakaniphile unjani lapha ephehlweni. Kanti zidakwa wena umqondo. Zijule kakhulu zazi imithi, zazi ukuhlola, zazi ukwenzani lamafufunyane uyangizwa. Base uceda kusasa uma sekuthuka uthe yazi ngabolisiso ngazalelwa yinje endlini ngoba lo mntwana kungana ngidelela kanti wena uphakamise wanikeza into engamilanga uyinikeze amandla wayendoza wayakhela nomuzi ukuthi iphile lapha esigodlweni. Ngoba manje lo muntu mase umkhipha umakhela isigodlo wayifaka phakathi lento leyana. Manje mase uyifake lapha phakathi iyophuma kanjani? Isila igazini. Wow. Thank you. Yeah. Wow. I love this show, guys. It's like I love Manchester and Thoughts. Manchester is the best. You know why I'm saying the best? Yeah. Because amafufunyane siyawabona sonke. And with social media siyawabona sonke. And manje, you know what we do? Siblama bokugobela. Yeah. But nabo vele sibablama ukuthi baye ngaphi. Yeah. Hayi asikwazi ukubablama Sontshinga se. iManchester and Thoughts kumele ifundise kulelo zinga lelo lokuthi umuntu engadali inkinga edalele isizwe inkinga. Uyangizwa? Okay. Awukwazi ukuya enyangeni for an example ezokulala. Uyangizwa? Isuke inefufunyane leyo nyanga. Uyangizwa? Itrainiwe le nyanga ukuthi lapha yagcina isiganga ngoba isuke isinefufunyane. Ushilo uzathi bathanda leyo nto amafufunyane. Ingakho uma izofika ukulapha khona kuhamba nocansi ngaphansi ngoba esikhathini esiningi ubuswa imimoya eyipoliyane namafufunyane lo muntu onjalo. Yikho ngisho ngithi akuyona into thina kumele sibabonise ozakwethu abakhona ukuthi mfowethu uthwasa uzokhuliswa lapha ekhaya akakwazi ukufika lapha ekhaya ekhulu ukudlula wena. You must be careful. Ingane isiqonda izinto eziningi ukudlula wena. Be careful awuyicabangisise kahle. Amaphupho walengane ayashesha acabanga kanciningi lapho. UPaul lolibonisa ukuthi lo muntu akezi nedlozi elifuna ukukhuliswa la ekhaya. Uza nento eseyikhulile vele seyakhekile. Uyangizwa okuyimimoya ethile okwamafufunyana. Thank you so much. Mela ayibone lapho. You know what, ne? Oh, yes. Ukuphawula nje kancane kubalekile ukuthi ilento lebe sixoxe ukuthi akuwona wonke umuntu othwasayo kumele aphilise isizwe. Khona umunye umuntu othwasayo nethi nje ukuthi alapha umndeni wasekhaya. Umuntu onobizo nalesipho idlozi uyothi lo muntu masikathwasile sikaphindisela ekhaya kubo isigodlo sakhe sama idlozi leli nemimoya yonke laphila nayo seyihleli lapha phakathi esigodlweni. Umuntu onedlozi makangena noma ngena ngesango ngegate uzomuzwa ukuthi lo muntu uphethwe idlozi
umuntu onezilwane onepoliane othunyelwe ngezizwe noma ngangena eminyango wasesigodlweni sakho mangena uzombona ukuthi no man lo muntu lona akusidlozi lesi isilwane nokubuka ngeke akubuke kanje emehlweni uyokushalazela athi bese ikhulume lento uthi uthini athi ayangikhuluma nganix yabuka ngoma mina ungeza lapha esigodlweni ubuze nomama wami uphila lapha esigodlweni ekhaya uzokutshela ukuthi uyayazi lento experience ngikhulume noma ahleli lapha yana angangena esigodlweni ahleli lapha ngiphuma nje mangiphuma ngidlula kuye kanje ngithule ngombheke ngithi bese lento ikhuluma ukuthi usibukani wena usibhekani ngoba why expose ka lento la ikhona sendaweni ya-raw eliphilayo. Thank you. Manje lento le ilahlekile ngoba iyabona ukuthi manje sengizoshiswa ngiyakhithwa manje seyifuna ukuba defensive. Oyakhuluma kuwe. Okay, Dabula, thank you. I know good the Manchester they said they don't know what you talk too much. They don't know. No, abasi. Abraham was on Fagaze. Abasi. Activities on the show. This is the last one, but thank you so much for your explanation. Yeah. And your thoughts, because this is Manchester Thoughts. We give thoughts. Too deep. Yes. And I believe that's the Manchers, our Manchers, because it's our Manchers. Next month, we are having the Manchers coming here. Okay. Yeah. And it's going to be beautiful. Okay. We are celebrating 10,000. And then let's have those Manchers. That's not all of them. Of course, we would get to the point where we're having a theater and them. Definitely, we are going there. That's one thing I know. Yeah. But next month, next month, let's just give them a taste. Definitely, we are going there. Yeah, definitely. The Manches, please, if you want to take part of our live, the shoots next month, just send, you always do send your information, and there will be information of Ndima Holding, Dina, Ndana. Say it again. Ndana Holdings. The information will be there. You can send your name and then come join us. Come have fun. We're gonna have so much. Let's have some meat, darlings, and some wine. But yes, we're done with this. Now I'm reading a Manchester. Okay. I guess I'm a Manchester. Yeah. I guess I'm a Manchester. Yeah, for sure. Yes. So, and we respect them. We love them. Yeah. So, yes, we can't take all the questions, but there's this question specifically for Ella Dabula and Shobelikhulu by Pendul. Before I can read it. You know when they like Ella Dabula and Shobelikhulu by Pendul. So I can't give it to anybody. This one, Zweli Dlamini is saying, how can idlozi elithwetshuliwe get healed? Ella Dabula and Shobelikhulu by Pendul. This is the last point, then we are closing the show, and then we move on with life. Can I repeat it? Yes. How can idlozi elithwetshuliwe get healed? Ella Dabula and Shobelikhulu by Pendule. Le. Idlozi elithwetshuliwe aliguli, but asilungise lapho. Aliguli idlozi ngeke libe healed. Kumele libuyiswe. Okay. Idlozi elithwetshuliwe. Uma kuthwetshulwa idlozi, kumele kuqale kubhekwe isimo sokuthi leli dlozi lize lithwebuleke. Isimo sakho besinjani wena muntu ne kulashwe wena kuqala bese kubuyiswa ini leli dlozi elisukile kuwena kunendlela yokuthi libuyiswa kanjani. Kodwa ke angazi ukuthi zakwethu ubuza kahle la nomanje ngoba idlozi umoya okuwena enyameni. Noma uhamba uyokipita lapha yana lihamba lawo idlozi. Likhuze emkipitweni. Alingeniswa idlozi ekhaya kungeniswa amathongo. Okay. Yeah. Manje angazi ukuthi malithwetshulwa kuwe ngoba luwe ungaphila yini na ngoba akekho umuntu ongaphila ngaphandle kwedlozi. Yeah. Uma ulithwetshulwa kuwe kusho ukuthi wena uyafa. Bese kusebenza umoya wakho somewhere. Kula ngazi ukuthi idlozi liyathwetshulwa khona. Kodwa mhlawumbe usuke ekhuluma ngamathongo ukuthi amathongo uma ithwetshulwa abuyiswa kanjani. Kubhekwa leso simo ukuthi azathwetshuleke kwenze njani kulashwe leso simo kuqala. Mhlambe nje athwetshulwe kwasala isilwane. Kulashwe isilwane leso sikhishwe kwenziweni kuqala bese ke khona kulandwa ini amathongo entabeni.
alandwa kanjani ke ngizobatshela ngeke ngibafihlela. Uthola ihlanhla ezintathu uma ubuyisa amathongo ekhaya. Umlahlankosi umele insizwa namadoda abaphathi besibongo. Bese uthola umthole. Umthole lona ubuyisa lamathongo lawalahleka nalaba abafela phakathi isiswini kanjani bangatholakanga kahle. Bese kuba nomgano obuyisa amantombazane lawazogana nalezalukazi ezeganiwe lapha ekhaya. Uma itholakala lezi zintathu bayahamba bayolandwa, balandwa ubani? Balandwa umuntu womndeni. Mina ngikwazi ukuthi mina ngukhoza ngilande amathongo wakwaMbatha awangazi. Mele sikusho lokho. Ngiyazi soxabana nobozakwethu ababhadalisa abantu ama-1000 ukwenza lo msebenzi. Kodwa iqiniso lithi ulanda wena usuhlanjululiwe uyobamemeza le emabhaceni ezindlela lapho kuhlanganela khona izindlela ufike ubeke phansi lamahlahla lawo bese uyababiza ukusuka eMpumalanga eNtshonalanga eNingizimu naseNyakatho bahlangane khona lapha bese uthatha isiqephu noma icansi elincane noma indwangu emhlophe ubeke lezi zinto bese uyavala njengokuthi ulanda umuntu esibhedlela bese usubuya nabo ke ekhaya usuyabangenisa usuyabahlambulula bese ke uyobabeka kuphi endaweni ewumsamo. Umsamo la ubabeka khona akumelanga kube ikamelo labantu abadala. Ungabayisa ekitchen, ungabayisa dining room, ungabayisa ekamereni labantwana. Ngoba ukwazi ukubeka imimoya yabantu bakini lapho kusasa uzovuka uyijabulise nomnikazi wekhaya noma nomuntu ophilisana naye. Ngoba amanyala lawo ebantwini abadala bazophinde futhi baphume bahambe ukuthi uzosibukisa amanyala thina baphume bahambe. So ingakho ngisho ngithi idlozi uma lithwetshuliwe tholani ulwazi kuqala. Yeah. Ukuthi lithwetshuliwe ubani. Mhlambe lithwetshulwe emndenini anasi. Nizohamba nalo mndeni nithi noyenza kungenzeki ngoba nihamba nesitha ngithi. Mhlambe lithwetshulwe omunye umuntu ngoba belinenhlanhla walithwebula walisebenzisa somewhere. Tholani ulwazi kuqala kulapheke leso simo kuqala bese ke niyahamba niyolanda abantu abadala ngapha. Thank you. Wow. Dabula, you are the last one that I'm closing the show. Yeah, you know, I'm the last one. I was it too. Okay, Dabula, congratulations. I got you. Yabona le question kaSizwe ne? Yes, usizwe Dlamini. Sizwe Dlamini. No, Zwile, sorry, Zwile Dlamini. Oh, Uzwile Dlamini, askisi. Uzwile Dlamini. Question kaZwile Dlamini ijule kakhulu, it's too deep. Akusiyo into ukuthi singayiphendula manje ngoba manje sizoyibamba siyihlikinise. Ngicela ukuthi mama singathola chance basibize futhi sijule ukuthebuleni kwedlozi. Okay. Kube i-stand alone topic mhlawumbe ungabuza nami imibuzo sikwazi ukujula kuyo kakhulu ngoba manje sesiphushwa yini sesiphushwa isikhathi kodwa ngizoyithinta kakhulu whether uthi idlozi noma ithonga idlozi nethonga lithwetshulwa ongizwe kahle ekhaya kuthwetshulwa inhlanhla ehamba nalo idlozi noma ithonga alithwetshulwa kodwa kuthwetshulwa yini inhlanhla ephethwe ilelo dlozi noma ilelo thonga ngoba le dlozi noma ithonga leli liphethe yini wonke umnotho womndeni manje lo muntu makathatha uthatha yini uthatha inhlanhla ezihamba nani nale thonga nale dlozi so manje lapho kunosiko elijulile kumele kuyenziwe lapho kumele bahlanjulule kubuyiswe idlozi kule mithi kazakaza kwethu ayibizile ngicela ukuthi ayide nedlozi ekhulu funa bakubo nozula zayithole funa bakubo nozula zayithole noma yime yeah ngithi phela lapho manje sesifuna bese after lokho kodwa angithi phela mawufuna ukuyenziwa lento lena then uya kumlapho wendabuko uzokusiza ngeprocess yakho kodwa lapho vele kumele kuqale kuhlanjululwe eqala bese kubuyiswe ledlozi leli lapho kuzofuneka nani nembuzi eliduna ngoba phela kumele maqeda ukubuyiswa le yonke le lenhlanhla le ethwetshuliwe edlozi noma ethongeni bese kumele kuhlanjululwe bese maqeda ukuhlanjulwa kugezwe nomuzi kugezwe na wonke umuntu wasekhaya bese bayabuyelwa futhi bayafakwa ngani ngosiko bese bayabuya futhi benzani kuyabethelwa ukuthi lo mhlola ungasayenzeki futhi yeah kodwa lento ijulile manje siyika phezulu kodwa ijulile manje ngithanda ukuthi manje sidonse iyodwa akusinto esingayithatha light because manje we won't do justice. Okay. On that note,
I've learned few things. I can just name some of them. I know it might not sit well to others, but it's okay. It's munches and thoughts. I've just realized that we are many that are Cold. going through a lot of problems, which is one of them, what we are talking about. But because we don't know, Yes. we end up sizunguza everywhere. I will say I'm one of those people. I'm talking about myself, Chef Phathanani. Yes. But it's a story for another day. Yes. On that note, as we saying, it's a wrap, and thank you so much, and goodbye. Good night. Thank you so much, darlings. I love you guys. It's a wrap.